Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi nangalomzuzu. Kuhlezi kwemnandi nenkulu intokozo ukuthi sikhulume izindaba ezinkulu zasekhaya ezulwini, izindaba eziphethe umphefumulo wakho, izindaba eziphethe ingaphakathi lakho, izindaba ezondla wena, ezondla mina, ezondla thina, ezisiphakela ukudla okumnandi kwasekhaya ezulwini ngoba ubaba uyazi ukuthi silambele ini, uyazi ukuthi silambe kangakanani, futhi uyazi ukuthi sizosuthiswa yini ngasiphi isikhathi. So ngaso sonke isikhathi kumele sihlezi sazi bantwana bakaNkulunkulu ukuthi since siphakela kangaka uNkulunkulu, usiphakela ukuthi sidle sisuthe ebese senza intando yakhe. Futhi usiza thina ngakho konke lokho. So ngomhla ka-9 nje May 2024 ngihamba nje endleleni uNkulunkulu akhulume kakhulu lamazwi ukuthi sisemhlabeni spiritual. So ngangithi ngihamba endleleni, it's like I was feeling something eyenzeka emoyeni. Ukubona mangabe uhamba edolobheni baboda ba-advertiser come to Shoprite kune-sale kunokuthi nokuthi you get to hear many words angithi nomunye u-advertiser ngesitolo sakhe nomunye ukuthi bathi wozani siyawashintsha amagolide ngaphakathi, you know, zonke lezi zinto kuba nemisindo eminingi, abanye bamemezana erenki, isitolo, whatever, woza sisi, woza mama, woza baba, zonke lezi zinto lezi, you get so many words. So ngathi ngihamba endleleni, ngihamba endaweni nje kwangenamuntu emgaqweni because ngangihamba emgaqweni kwangenamuntu, but I would feel so many words ezindlebeni zami, so many ideas, so many things ezazenzeka, and uNkulunkulu made it so clear ukuthi sisemhlabeni ospiritually. Uyabona njengoba sibuka nje umhlaba as it is, kunezinto esingayiboni because umhlaba ungumoya, nathi sinimoya, but njengoba sisenyameni thina ziningi izinto esingakwazi ukuthi siyibone emoyeni. Only when you get to be opened spiritually, or when you open your spiritual eyes or your spiritual ears. So that day the Lord opened my spiritual ears to hear izinto ezenzeka emoyeni. Khona ama-movie ake ayiveze kangcono mhlawumbe ama-movie o-Harry Potter or ama-scary movie la khona uthola into ewumoya, izwi libe likhuluma ethi libe likhuluma ey'ndlebeni zomuntu, mhlawumbe ethiwa mhlawumbe ulele noma kwenzakalani kube ngazuthi iyamhlebela nje, just do it, you know, izinto ezikanjalo. So we live in a world whereby many spirits are khona lapha emhlabeni, aroma around in the realm of the spirits, ahlezi e-advertiser, ahlezi ekhuluma, ahlezi ngaso sonke isikhathi efuna to grab an attention yomuntu khona ezomzuza ngendlela afuna ukuthi amzuze ngayo. So miningi imimoya ekhona esingayiboni kodwa siyayizwa, futhi uma ubuthakathaka uhlezi usenyameni ithola intuba yokuthi ikubuse ngokuba ulula futhi uvumela yonke into empilweni yakho. Kahle kahle yona isuke ikhangisa nje kuphela, kufana nokuthi uhamba edolobheni like I just explained ukuthi babodwa bamemeza ngospa ukuthi kunendali, kunesale, kunani. So it's like it's something like that, but yona iyonke indawo, like I'm saying iyonke indawo, ngisho kuthiwa usendaweni ethule, you will get to think, yabo ngale nkathi ucabanga kusuke umoya osuke kuwena ngaso sonke isikhathi usuke ukhuluma kuwena, because usuke ungayicabangeli nje ngokuthanda kwakho, but there is an influence of a certain spirit because umzimba wakho awazi lutho, uyigumbi nje kuphela. Tell me, njengoba umzimba wakho ufana you know, the house, indonga, yini engacatshangwa udonga? Yini engacatshangwa ikhabethe? Yini engacatshangwa imfaduko? Yini engacatshangwa ifridge? Nothing. So njengoba imizimba yethu as it is ayicabangi lutho, imizimba yethu ayazi lutho, ayenzi lutho, but it's always influenced by a certain spirit, because now ingaphakathi lakho lingumoya ngithi, iwona moya okwazi ukuthi uku-influence ukuthi okay njengamanje sukuma ugeza izitsha, njengamanje buka ukuthi, njengamanje hamba endaweni ukuthi. Why? Because the spirit inside you is the one that is controlling you to make use of lo mzimba. Njengoba usuke usekhaya kini ucabanga ukuthi okay uthi ngivula ikhabethe ngithathe irice ngiyolibeka ebhodweni nani, about things like that. It is your spirit inside, just like you as a person emzimbeni wakho ucabanga ukuthi ngi-on istofu manje. So umoya osuke kuwena othi njengamanje sukuma uhambe uyobhema. Mind you, bakhona
kukhona abantu who have abangena umthambo wa no. They do not have a nerve to say no to anything. Abangena yonke indawo baze bagcine sebeyiqede yonke imali yabo. Yona ngale nkathi uhamba edolobheni nalo advertiser usuyadideka manje awusazi bese uyathatha nalo yamdabukelo uyathenga kuyena nalo awunkosi yami bakithi uyathenga ngenxa yokuthanda izinto nokuvumela bonke abakhangisi ukuthi bazuze i-attention yakho. Yabonga nkathi uvuma uma athi advertisela woza mama wavuma wama uzogcina usumdabukela bese uyathenga kuyena. And the more you allow them to pitch to you ukuthi khangisele advertisela kumarketele they are good to you, uzogcina usumnxanela uze ulingeke ekuthenini uthenge. Nomunye futhi kanjalo kuze kugcine kwenzeke njani ize iphele imali yakho. Kufana nokuthi ushele umuntu umbone ukuthi uright futhi he means well, uphinde futhi abese uyavuma because wazamuhle uqhoka kahle ukunuka kamnandi. Phinde futhi ushele nawo omunye makushela lo uyabuka unemoto ukuthi ayilosho singangisiza ngakuthi. Phinde futhi ushele omunye hawe mali akanangani awusho ukuthi lo womshado nani. Kufana noma uhamba uthenga edolobheni ukuthi leli orange yazi lingcono, leli buka leli likhulu kangakanani, ubuka kulesi store. You are buying the same thing over and over again by seeing ukuthi le ingcono kangakanani le injani. Kwenzakalani kuwena? Kuncuzeka kuphela imali yakho at the end of the day because wena uvumela yonke into. Wena ulula ngalendlela ukuthi uthatha ngokuthi la ngizozuza ngalendlela la ngizogena ngalendlela kanti awugeni lutho, kuncuzeka kuwena. So ekugcineni kosuku all of them bazoncuza something from you ngoba bazolala nawe, and eventually you will be lose your value. Uzoba lose wena, uzoba lula ngithi ebese ulahlekelwa ivalue yakho. So ke siyazi ukuthi umuntu ohambe lala especially wesifazane ulahlekelwa ivalue yakhe. Umzimba wakhe ugcina usukhathala because baningi labantu kade betha bencuza something away from her. Baningi labantu kade bethatha ubugugu bakhe obuyena uqobo. So if you lose your value kuyaphela ngawo. So if uhamba uthenga uvumela yonke into, uvumela bonke abantu ukuthi bakudayisela, uyabalalela bonke, that is when you get to spend all your money iziphelele lapho la iphelela khona. Because easy wena ngithi yonke into ohamba kuyona endleleni uyabalalela, okubiza wena uyamu umlaleli. Uzo-advertisela and uzozo yazi uqinisile. Yazi ngempela ngiyayidinga into ukuthi kanti awuyidingi. Mhlawumbe usuthengile ubanana nalo uya-advertisela uzotshela ukuthi awudingi uzofuka ubole futhi lapha ekhaya. So nathi imimoya in the realms of the spirit imatasa ngokukhangisa ngayo. So these spirits are busy advertising themselves in the realm of the spirit. Emoyeni ngale nkathi uhamba nje endleleni ihamba ingangena kuwena iyakhangisa. And ngale nkathi uthrepheka, ngale nkathi uyilalela mhlawumbe ithi kuwe hambe lapha niyoxoxa nosibanibani, uyayilalela. The time ukwenza lokho, I say this, ngale nkathi usuthatha imove ukuthi uyoyenza ngempela lento eyishoyo, ingale nkathi sithi wow wangivumela, wow wanginikeza isikhiye. That's an entry. Because for each and every person ozokushela ngale nkathi uvuma, ingale nkathi umnikeza i-entry ukuthi okay. Ngale nkathi uvuma ukuthi okay ungafika uzongivakashela, noma nkathi uvuma ukuthi okay ngizofika ngizokuvakashela, obviously sekuna something, sekunesivumelwano thizeni phakathi kwenu nothu, seniyathandana. Esengathola nanoma yini ayifunayo kuwena, esengalala nawe uma ufuna ukulala nawe, sekungenzeka because usuvumile, and ukuvuma kwakho ukutshengisa ngama-actions wakho into ozoyenza ngaleso sikhathi. So imimoya into eyenzayo ke izothi hamba ke uyoxoxa nosibanibani ngokuthi the more usuku uyakhona ngalento esi-influence ile yakutshela engqondweni yakho, wasuka nawe wathatha a move, a stand to do that, because it's all about starting something. It's all about the first step to everything. Ukuthi ukuzwile uwenzeni ngakho ikona kuvuma kwakho lokho. Mase usuzwile ke ususuhamba usukwenza lokho,
ebese iyakubusa-ke bese iyangena cause isuke i-advertise ngayo cause yona inamakhaya yona igcwele la emoyeni so isuke ifuna igumbi la izovumeleka khona ukuthi ingene. Wavuma wena ngokuyilalela number 1, wavuma wena ngokuyizwa number 2, wavuma nokwenza into eyishoyo number 3, isiyeza-ke sizohlala kuwena and izodla ngawe. So ngalelo soka lakho leli olilalelayo endleleni wavuma ukulilalela wama kuqala usumile niyaxoxa nalo mase usuyavuma ukuthi okay hayi kulungile ungangifonela ntambama izofika and then kanti mhlawumbe beliyifunela beliney'nkanuko nje kuphela likubona umuhle. So wonke imizimba lapha emhlabeni iyathandeka, yinhle, i-clean futhi especially ngaphakathi spiritually. That is why ama-spirits manje sengena ey'nganeni zincane as early as few months because iyona mzimba esa-fresh, iyona mzimba esa-fresh spiritually. Sorry. Iyona ndawo amagumba imoya ethanda ukuthi ingene kuyona khona izoyisebenzisa kahle. So uzokubona usa-fresh bese ingena kuwena wayivumela nje 1 step, 1 second, 1 minute bese iyayibusela kuwena. Kanti ayizile ngokuhle ize ngey'nkanuko izohlala la ifuna ukuzokhula ngawe. Nalelo soka alizile ngoba likushela ngoba lithi liyakuthanda ngoba nakho lithi liyakuthanda. Cha lifuna ukuzochomela abangani bayo ukuthi nami sengimtholile loya Rich, nami sengingenile kuyena. So lifuna ukuchomela eminye imimoya ukuthi nami senginalo igumbi la ngihlala khona, nami senginayo umuntu ongondlayo engikhula ngaye engithi mangithi akenza into ayenze. Because wonke umuntu uyathanda ukucontrola ngithi everyone likes to be at the top, everyone likes to be a boss. Bese unabantu abacontrolayo you feel so up there ukuthi nami nabantu engibatshelayo nami ngabantu engibathumayo. Even with izingane emakhaya uthola ukuthi ingane ina 15 kodwa ijabulela ukuthi nje usiswayo omncane lo na 5 isiyamthumba isiyamkhomba le nale ijabulela lokho. So as I was saying ukuthi le mimoya esemoyeni miyathola indawo nentuba wayivumela iyajabula ihlale nawe. Mase sihleli nawe izokuncuza ithathe lokho efuna ukukuthatha. So usufana nomuntu oqomile. The minute nje wenza lento eyishoyo ufana nomuntu oqomile. Izobe sihlala nawe ke ikusebenzisa igene ngawe ngendlela engathanda ukugenya ngayo. Ama-spirits akanjani lawo? These spirits represent i-sadness. Uthi uhamba endleleni uzizwe nje uyiphathekele kabi. Iqala advertise kwenza umuntu ophatheke kabi. And then nawe uyilalele. Ikutshela ukuthi buka nje awunalutho. Abantu abanendaba nawe abakuthandi. The more uyilalela bese uyavuma ukuthi abangithandi ngempela yazi. Ube sad ushone phansi. Kanti ibhizi bele khuluma nje kuwena. I-advertiser nje kuwena. Iziveza nje kuwena. And the more uvuma wena ebese ihlala nawe ke. And ingakwenza leyo nto leyo ukuthi iyande ikhule kuwena up until uzibone ungelutho ngempela. Kanti ayikho leyo nto. Number 2 i-advertiser kuwena qhamuka kuyi-spirit kumoya we-stress. Izoqhamuka kuwena ithi buka awunamali uzodlani awusebenzi akho kudla endlini uzokwenza njani. Nomoya lo we-stress izokwenza ukuthi ucabange kakhulu izinto eziningi. And ngale nkathi uvumela ukuthi I'm so stressed mangaze ngaphatheka kabi. Uya overthinker. Zonke izinto usuzenza over. Awusekho at peace. Awusenako ukuthula. Uma une-stress, you do not have peace. Ngisho ukuthi awunalutho. Qhamuka advertiser lento le. Iqhamuka yakutshela ezindlebeni zakho into engekho. You do not have stress wena. Ukhathazeka lani? Uthi uNkulunkulu ungakhathazeka ngithi inhliziyo zenu zingakhathazeki. So yona izoqhamuka ithi khathazeka. Zama ukuthi bukunjani. Number 3 kube anxiety ukutatazela. Uyaqhaqhazela uma ngiyobhala i-exam awema ukuthi nokuthi lo engikufundile ngabe kuzoba ikona yini. I-advertise lokho kusizana. Cause vele uyazi ukuthi uyobhala in an hour's time
uyazi ukuthi ufundile at night. So leyo anxiety yazi into ezowenzani, izokwenza ukukhohlwe lokho okufundile, izokwenza ukuthi uma ungena ephepheni ube nalento ekuthiwa i-blackout, uvele konke ukuthi hlwi because ulibele, uyaxhamazela, uyatatazela, une-anxiety, unaloko nje nesivuthe ngaphakathi kuwena, into ongayidingi. So i-advertise-ile kuwena yenzelani? Yenzela vele ukukuthomenta, yenzela vele ukukudicilela phansi, yenzela vele ukwenza usafarishe. So le mimoya le isuke izo-advertise nje kuwena. Masisi ku-advertise-ile konke lokho, kuba kuwena ukuthi uyakuthatha yini, kuba kuwena ukuthi uyayishiya yini ukuthi hayi ngeke phela so siyobona phambili, noma uya-entertain, uyilalele, libele uqhaqhazela-ke nawe, uqhaqhazela into engasizi ngalutho. Because kusuke sekusizani ngampela? I ask, kusuke sekusizani? Lutho. Isikhathi asisekho. Ephepheni uyaya. Kuleya warning uyaya, uwenzile wrong. Ukuthi yaqhaqhazela noma uyabaleka noma uyayicisha ifoni yakho, akusasizi, kwenzekile. You just have to deal with it. But yona into eyenzayo ke iyakuhlebela lawo manga lawo. Overthinking ikwenza ucabange kakhulu. Njengamanje usucabanga into eningi. Okay, Nkosi yami mina lelanga liyashona, angiphekile, angenzile ukuthi, angiklinile, wema Nkosi yami ngidinga imali, ngidinga ukuthi awema emsebenzini sasa yabo lokho overthinka kwakho. Ikona okuzokulethela i-confusion. Ikona okuzokwenza ukuthi izinto zakho zingahleleki. Uyathatha uyabeka, ubekile amanzi lapho, onile isitofu, wenza ukuthi ungaze uthatha amanzi uwathele esitofini sife kanjalo isitofu. Ungaze uthatha ingane uyi-5 efrijini. Because you are busy overthinking njengamanje. And the more you overthink, izinto awusayithathe with a sober mindset. Awusayithathe ngendlela ekumele uyithathe ngayo. Awusenze ngendlela efanelekile because ingqondo yakho manje ayisekho at a functioning stage or a point la khona izoba clear. Yonke into yenze ngendlela efanelekile ne-right nezoba usizo kuwena. Because you are overthinking. Number 5, into enkulu kakhulu i-depression. Hayi-ke lo moya lo. Abantu and bayitshela ukuthi i-depression iyona kuphele umoya. No, naloko kunye kuyimimoya. I-depression iyona ke inkinga kakhulu ke. Because yona ke ilo moya lo osuke usulifakile usizile, wasifaka i-stress kuwena, wayifaka i-anxiety, wakufaka uku-overthinka, wakufaka ukudideka. Ebese uthi kuwena lesi umashonisa uzoza zokubulala. Yabo ingane zakho zikushile. Buku uphuza kanjani? Buku isibotho kanjani? Buku njani? Ngcono ibulale. It's just a spirit. Umoya lona ovela kobubi, ogcwele la in the realm of the spirit, ozama ukuzibusela kubantu. And you must know, people of God, ukuthi ngale nkathi uthatha umphefumulo wakho uzibulala, you are terminating impilo yakho. And ngokuyiterminate kwakho shuthi uthi uNkulunkulu bebheda ngokuthi akulethela emhlabeni ukuthi uzohlala 50 years wena ngcono ufuna 25. Ubebheda uNkulunkulu and straight you are going to hell. Because ulalela le moya vele iyazazi ukuthi ibhilonga lapha esihogweni. So wena ngokungalalela uJehova, walalela le mimoya le, uyala kade uyilalela khona. Because uyala kade ulalela khona. Nombani omlalelayo. Fana nomzali ezothi, "Oh wena usangilaleli." Uthi uyayithuma ingane yakho ihambe yeke emakhelwane iyodlala khona. Ithi u-anti wamakhelwane ade ngithumile, azathi umzali, "Okay, ngcono mbe ohlala khona ke." Because ibona obalalelayo kangcono ngithi. Ngcono mbe ohlala khona. Ikanjalo ke indaba. Uma ungafuna ukulalela uNkulunkulu, ulalela imoya, uyohlala naye esihogweni. Ulalela imoya, uyodila naye esihogweni. Because nilalelana nodwa ngithi nobhululi nothomi. Azathi umzali buyela la uvela khona. You are busy with your friends. You are busy ulalela bona ushomana nabo. Mina ngithi ngibekile umthetho, wena uweqe lo mthetho, ufuna ukuhamba ngendlela yakho, ufuna ukuhamba ngokuthanda kwakho, ufuna ukuhamba ngemiyalelo yakho. Hamba nabo ke. Shona khona, nikumathanda inhliziyo angisayihlangene, angisayingeni indaba yakho. So if ungalalela uNkulunkulu, ulalela imoya egcwele lapha emhlabeni, imoya iqambela amanga yamanga yenkohliso,
uNkulunkulu uzokudela athi okay, qhubekani nilalelane nodwa-ke niqhubane-ke nje njengesitimela nibheke kwalasha. Phinde kube imimoya yokweba. Lento yokweba abantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi into efika ngaleso sikhathi. Sorry. Ukuthi buka leya mali iningi kangakanani. Ithathe. Ngeke azabona, ngeke azanake, vele akayidingi, vele ukuthi it's a spirit esikuhlebelayo sithi yenze lento. Because le mimoya igcwele la. And angiphathi-ke mase usuyivumelile wantshontsha kanye, sisuke sesihleli nawe vele. And ukukhuluma kwaso, mase sikhuluma kuwena, suke sekuzenzakalele, suke sekulula kakhulu ngendlela eyisimanga. Because njengamanje sisakhuluma isile emoyeni sizama ukuthi sikuhlebele si-advertisele because umuntu okuhlebelayo oku-advertiselayo ele kude wena ungale komgaqo umzwela kude. Mawuthanda umlaleli uyamlalela, ungathanda umlaleli uyadlula uqhubeke nendlela ngithi. Kodwa mawusondela kuyena wamlandela wamlalela uzomuzwa kangcono futhi uzoyenza definitely into ayishoyo. So ngale nkathi uma uvumela ukuthi untshontshe kancane, ithi ayithatha kancane. The minute or the second ngalolo suku uvuma ingale nkathi unikeza intuba, that is when you are allowing an entry ukuthi lento ihlale kuwena. And mase sihlele kuwena, that is when it gets easier to do this thing next time. Umoya uqamba amanga ukutshela umoya ukuthi hayi ngeke azazi vele ngiqambela amanga, ngitshela ukuthi awuyenzanga leyo nto, ngitshele kanjalo. Wavuma nje sekunjalo. Umoya wokuphuza ukutshele kahle ukuthi uneyinkinga wena, bukune stress kangakanani. Qale kwafika we-stress wakutshela ukuthi 1 no 2 no 3, sekufika ukuphuza kuzokutshela ukuthi une stress. Cabanga lo ukutshela ngalo, it's like abadayisi bekudayisela bo2 ezothi lona hayi lo uyabheda, buka lo banana bakhe banjani, ngcono uthenge lo bese uyawuthenga nawo lo, kanti nawe usabheda. Umoya wokuhleba ozokutshela ukuthi you are so bored, buku bore kanjani bese uyasuka-ke nawe uyohlala lapha la nihlala khona, nihlebe nabangani bakho noma nihlebe etaxini nikhulume zonke izinto. Nomoya wokubhema bona-ke it's very influential and it all comes from other spirits asuke ekwabanye abantu aku-influence ukuthi mawazama nje kanye. And I always tell you people, into mawayenza kanye wabreak ubuvagin bakho ngungayenzi leyo nto, it's so easy kuyiphinda. It's so easy ukuyenza nanakusasa. It's so easy ukuyenza na next week. Because you like, what's new? Sengikwenzile vele. Umoya wokufeba uthi ngoba kwenzekile izolo ngiyaphinda ngiyakwenza futhi. Ngikuhlebele lento ithi ayidinga le mali. Yabo la masoko akho uyi2 wagcine way2, buka lo at least lo kunikeza imali lo uzokushada. Uqhubeka ufebe, kanti cha kulutho akulahlekiswa wena. Le mimoya iyadla ngawe, iyazuza ngawe. Umoya wokudinwa, yes, oh this one is very powerful. Ukucasuka umoya lo usukungene kuwena ukwenza ube isidlavini, uyathetha uyamemeza-ke manje uyathuka inhlambo wenza zonke lezi zinto. It's just a spirit that is inside you ekubusayo. Uthi nje mina ave ngisheshe ukucasuka, ayikho leyo nto, udala ucasuka wena. It's a spirit esihlale kuwena. Uzwe ngazuthi kunegwebe elivuthayo ngaphakathi, uthi ngaze ungamthethisa kanti you can just calm yourself down. Abantu abaningi bake bayisolve kahle lento, ukuthola ukuthi azizwe ukuthi ngazuthi kunento engaphakathi kumina, avela sisuke ebona ukuthi okay ubhizi uyathetha, ngcono ngimshiye kanjalo. Uyakwazi ukuthi awuxoshe lo moya, awukhamise down, awuthulise, uthule mba, because it's just a spirit esisuke sikuhlebele ukuthi kwenze kodwa usuke unawo uno. Umoya wokwalana ithi mshiye, mhlukana naye. Uyabo ukuthi ukwenzela ukuthi nokuthi uyabo ukuthi ukwenze mshiye. Ayifuneki leyo nto. Balekile ukubekezelelana, balekile ukubekezela ezintweni zonke. And that's the fruit of the spirit. Okwalana nokwahlukana. Advertisele kuvezela izinto ezibhedayo ngamuntu, kanti it was just for a certain period of time. Benzela nje ukuthi you know, kanti hayi ngoba njalo.
Fana noma umuntu kuzohletshwa ngaye kuwena. So ave etshela ukuthi usile, ave etshela ukuthi ungcono bese nawe uthathe lokho okuzwile. Kanti akakho njalo. Sorry. Uzuhlukane naye ngempela kanti lo mngani wakho lo kade ethi hlukana naye ubefuna ukuthi uhlukane naye khona ezoqhubeka naye yena. So it's just umoya thizeni osebenzisa futhi amagumbi abantu ukuze ukwazi ukwenza umsebenzi ube influential to as many people as it can. Umoya we-doubt, ukuthandabuza. Bese ayingeke lokho akusikona. Angeke. Ngeke ngiyabheda mina. Umoya we-low self-esteem ukuzibukela phansi. Imimoya kuphela le. Sukuhlebela into engekho eyamanga. Uzibukele phansi uthi nje vele mina mumbi nje vele mina ngifanele lutho empilweni. Vele mina nje ngokuthi vele mina nje. Ayikho leyo nto. Uzalwa njalo yini? You are nothing like that. And people are so emotionally weak ngendlela ukuthi they want to be constantly reminded ukuthi umuhle kangakanani. Why kumele ube ukhunjuza into oyaziyo? Kumele ukhunjuza into oyiyona vele. Just because you doubt yourself. Just because wena uzibukela phansi ngaleyo ndlela, kumele ube ukhunjuzwa, ube utshelwa. Kusizana ukutshelwa kwakho, utshela into oyaziyo vele. Rather tell yourself. Ungayivumeli le moya libe liqambela amanga. Because yona izama ukuzoncuza something from you. Yabo nje bekufakela umoya we-doubt. Wenzela ukuthi u-doubt ungayi kuloya msebenzi loyana kanti bekuyothathwa wena. Yabo nje bekufakela umoya we-stress. Yenzela ukuthi i-stress sikwenza ukubulala izinto zakhe ekhaya. Sikwenza umosha isikhathi. Une-stress ke manje awe mangaze ngatatazela ngaze nga-late. Ugcina usukhohlwe ngisho imali yokugibela. Yenzela ukuthomenta wena ukuzwisa wena ubuhlungu. Angiphathi ke le moya ezokuphulisa imiyalelo kaJehova. Ngezokwenza untshontshe bethe uJehova ungebi, ezokwenza uphinge bethe uJehova ungaphingi. Yona yenzela ukuthi usuke kuJehova, yenzela ukuthi usuke kumdali wezulu nomhlaba ungayenzi intando kaNkulunkulu so that uNkulunkulu ngelinye ilanga eyokushiya eyokulahla ngoba uyenza ngentando kaNkulunkulu. Noma yokuconfuseka, ukudideka, yenzela ukuthi ungazazi wena ungazitholi wena, ungayazi injongo yakho, ungayazi into odalile yona, ungayazi into oyiphilelayo, ungakwazi konke so that ngelinye ilanga iyobusa yona. So it's all about advertising. So abantu aba-advertise emgaqweni, bak-advertisela izinto bese nawe uyalutheka uyayithatha kanti mhlawumbe uthatha izinto ezibizayo esitolo khona isale. Usuthengile ke ngaphandle uthenga into ebiza kangaka kanti ngaphakathi bi half that price othenge ngayo ngaphandle. So it's all about ukubekezela. It's all about usondela uNkulunkulu. Ungalibele uadvertisela izinto ezingekho. So yona le moya izohlezi ku-advertisela yes fine. But have umthambo kaNoah. So they always come with all these ideas to your brain. Ebese at the end of the day kuncike kuwe ukuthi ulalela uthathe kuphi. And uma usuqala u-action ila khona lento isihlala nawe. Ikhule ize ilande other spirits akhona, collecting other spirits. It's like ushelwa umunye umoya mhlasimpe wamanga or something like that. Uphinde uvume wenze. So the moya wamanga ulibele ukuqambisa amanga. So the more wenza, the more ungcola isono. And the more ungcola, the more uphelele ushatini phambi kwaNkulunkulu. Sonke siyazi ukuthi ekugcineni ayikho indoda engathatha umfazi oyisibotho osebohlokile enomzimba okhathele okade wawulalwa kodwa bonke abantu bathanda okufresh okuyintombi ntombi. So le moya isidlalile ngathi isidlalile ngomzimba wakho yakwenza waphuza wazoba isibotho wazoba nalento wabhema wazoba nalento emlomeni waphuza waze umzimba wakho wazoshintsha nanani. And ke unfortunately enough uKristu, when it comes to Christ indlela sithanda ngayo, however akanendaba nokuthi sesingcwele kangakanani, akanendaba uyake asiphe isithembiso sokuthi sizozalwa kabusha ngegazi lakhe. And uma sizalwe kabusha uyasikhuculula, siyakhuculeka kukona konke lokhu kungcola okusuke sekusingcolisile lapha emhlabeni. Futhi uma sisebukhoneni bakhe emshadweni sesibhabhadisiwe into ayenzayo uthatha isaka
ngebrush alibele ekukhuculula ekugeza because ngale nkathi usubhabhadisiwe right usuwamukela umoya kaNkulunkulu iwona ke ozolibele ukukhumbuza ngaso sonke isikhathi buku ungcwele kanje buku usanokuthi usane stress susa lokhu susa manga susa 1 or 2 or 3 ingale nkathi ethatha isaka ekukhuculula ekugeza emqaleni akususa insila. Yes, isaka libhlungu bantu baNkulunkulu futhi awumnandi ukutshela ukuthi unensila. Kodwa kumele siqonde ukuthi kusuke kuzosizakala wena at the end of the day. Yena ngokuba ubona futhi wazi konke aphinde athi ngeke wena othandekayo usangcolile emhlane. Usangcolile emqaleni, usangcolile emaqakaleni. Usangcolile even mhlawumbe emtsintileni or something woza sithandwa sami woza ngikukhuculule. And uyakwazi and wena uyazi ukuthi emhlanje ukuthi ngisho ungageza but awukwazi ukuyigeza ngendlela umuntu engakwazi ukuthi ageze ngayo. Why? That is why sina abantu abaningi sizicele osisibethu obhuti bethu usacela ugeza bandle ngesaka emhlanje because yena uyakwazi ukubona konke ukungcola wena ukwazi ukubona ukwazi ukuthi nje shushwi. So in as much as imimoya eminingi ingcolisana kodwa umoya kaNkulunkulu esithi uma sesibhabhadisiwe because ngale nkathi ubhabhadiswa usungena emshadweni. So lo moya kaNkulunkulu uyakwazi ukubona yonke into oyingcolile njengomyeni wakhe ekwazi ukubona ukuthi ngeke inkosikazi buka la emqaleni susa nalokho buku nensila buku nokuthi akutshele ebese phinda kusize futhi. So it's like usungena emshadweni uma ngabe usubhabhadisiwe because wenza isivumelwano ngithi noNkulunkulu ukuthi ngizokuthanda impilo yami yonke ngizokukhonza impilo yami yonke ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. So uzobe sekucela ke ukuthi okay sesingenile la emshadweni ngiyacela sithando sami sicela ukuthi washiye la madoda akho lawo. Cela usishiye yonke le moya because praise eminye imoya it's like you are in a relationship now ngithi because ngale nkathi uvumelana nenza into eyodwa you are in a relationship nale moya. Athi ngifuna because mina ngiyakuthanda futhi ngifuna ube clean azathi buka bona babathi bakuthanda kodwa akukho ngisho yedwa obecabanga ukukuthatha bebelibele befuna ama benefits akho nje kuphela kodwa bashiye sithandwa sami so we can focus on each other. So ungena emshadweni noKristu yena ungena ngoba ekuthanda efuna ukuthi nibe ne reunion yangampela nihlangane akunika uthando la ngampela because le moya le idlala isebenza ukudlala ngawe nje kuphela hayi ngoba ikuthanda hayi ngoba inendaba nawe. Umoya we stress ino izuzayo kuwena ngoba uzuza ukuthi uthwalise kanzima. So lela soka lakho uthi uyakuthanda likuthwalise kanzima liyakwashisa lakuklinisa lakuphekisa likwenzisa zonke lezi zinto but alikushadi alikwenze lutho. So these spirits izinto ayifunayo kuwena ukuthi azokuncuza azodla kuphela ngawe. So masomukile uJesu athi uJesu mina ngiyakuthanda mina ngicela ukuthi uhlukane nabo bonke labantu khona sizokwazi sibe ndawonye ekugcineni kuphinde kuncike kuwe futhi because nayo indaba la ehlezi khona kuncika kuwe ukuthi uzokushiya yini ubambelele kuye yedwa noma uzofuna uqhubeka nobufebe ubambe konke like it was happening nje ku story sika Hosea. Le ndaba le ngekathi uJehova athi kuHosea hamba uyithathela unkosikazi ophingayo. Wamthatha ngempela uHosea unkosikazi ophingayo wamletha la wamshada. Waqhubeka kodwa nokuphinga kwakhe waqhubeka nobufebe. Wazwakhala uJehova uHosea ukuthi Nkosi usephinde wabuyela athi uNkulunkulu umlande khona kunjalo. Wamlanda esekhulela ingane ngaphandle waphinde wayiletha khona la emshadweni. Ethi mebuyela aphinda akhala aphinda athi mlande. Abesethi uJehova kunjalo ke nina Israel niyamfebela uJehova ngokuqhubeka nikhonza abanye uNkulunkulu. So uzothi usubhabhadisa usuwazana noKristu kodwa uyaqhubeka nomona uyaqhubeka uyafeba uyaqhubeka uyaphuza utshwala uyaqhubeka zonke uyafeba uyamfebela uJehova because ubethe ufuna ukuphelele kuye ngokuphelele. Imagine usushadile nomyeni wakho kodwa uqhubeka nesoka lakho la ka grade 12 uzofela kanjani umyeni wakho? Senishadile impela unaze nashada kwenzeka izindumo ezizulu ngathi kwi graduation yakho ngathi ubhabhadiswa kwenzeka umshado omkhulu naze naba nomshado wesiZulu kodwa uqhubeka nalela soka lakho lasemsebenzini kanjani? So it's like usubhabhadisiwe ke manje suwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kodwa uqhubeka nani lemimoya le uqhubeka nokwalana uqhubeka nokuthakatha uyamfebela uJehova.
aphinde akulande khona unjalo. Uthi usubhizi nabanye uNkulunkulu, ubhizi uphuza amaphilisi odokotela, aphinde akugulise lamaphilisi, aphinde akulande uJehova. Usuza ney'nkinga-ke manje kuJehova, aphinde futhi akusize khona kunjalo. Uza nezifo, uza ney'ngane zangaphandle, uza nayo yonke into, aphinde akwamukele khona unjalo. Njengoba uJehova ethi kulungile, hamba umlande khona lapho. Kuba buhlungu yazi kuHosea. Nayi ingane sekhulisa ingane yangaphandle manje, kodwa emshadile cabanga. That is what is happening. Abantu abaningi abayenzayo uNkulunkulu. You are in reunion with Christ. Ushadile naye. Kodwa ubhizi nezinye izinto. Ukumfebela lokho. Ngakho-ke kumele sazi futhi siqonde ukuthi uma sikhetha uJesu, yes imimoya isakhona futhi isa-advertise, kodwa simele ukunqaba konke angakuthandi. Because ngisho ngithi usushadile, izesheli zisakhona. But umsebenzi wakho ukuthi uthi cha, mina ngithathiwe njengowewundlu impilo yami yonke, futhi wenze okuthandekayo eNkosini ukuze uzohlala uthokozile, unenjabulo, unokuthula kanye nesithembiso sokuphila okuphakade. Kodwa-ke uma uzoba ngowesifazane ophingayo, ongalaleli umyeni wakhe, uzokulahla ngelinye ilanga, uzozisola ngoba ayikho fair lento. Yena uthembekile. Umatasa uJesu, umatasa ekhaya ezulwini, ulungisa umshado ekhaya ezulwini, ulungisa indumezulu. And uNkulunkulu okuyimimoya, or rather amanye amadoda lapha emhlabeni, wena ubhizi nawo lapha emhlabeni. Tell me, ukhona yini umkhwenyana ongathi ngosuku lomshado athi uyafika unkosikazi wakhe akamlindile neveli, kodwa usengubeni nenye indoda? Uzofika amthathe angene naye emshadweni? Well, the answer is a fat no. Kodwa yibo labo ayothi kubona angikaze nganazi, sukani kimi benzi bokubi. So indaba inokuthi kumele sihlezi silungile, silindile ngezenzo ezinhle zokulunga phambi kwaJehova naphambi kwaKristu, ukuze uma ebuya ngamafu angene nathi emshadweni sithokoze ingunaphakade. Kodwa uma sisaphika nokuthi sibhizi nemimoya, uyosifica endaweni erongi ngesikhathi esirongi ngenxa yobumnandi besikhashana obungathi shu, obungeze basisiza ngalutho, kodwa kuyosilethela ukukhala kakhulu nokuzisola. So imimoya izohlezi ikhangisa abantu bakaNkulunkulu, igcwele la in the spiritual realm. Kodwa-ke kuzomele sicele simnxuse umoya kaNkulunkulu ukuthi usisize sikunqobe konke ukuze sizohlala ebukhoneni bakhe. But then mina ngiyaye ngithi ukuze ungashelwa, yazi enze njani? Rather uyihlale isikhathi esiningi uspende uyihlalele emzini wakho. Number 2, uzophuma, faka nayo indandatho yakho ezobonakalisa ukuthi uthathiwe wena. So uphawu kaKristu, indlela ogqoka ngayo, ugqoka uhlonipheke, indlela okhuluma ngayo, ukhulume ngobuqotho, ukhulume iqiniso futhi ngaso sonke isikhathi. Futhi ungabi ngolalela zothi no-tolerate yonke into. Wonke umuntu wesilisa okumisa wena uyamlalela, ungayenzi lonto. Kodwa uhlezi uzindle ngoJehova, uhlezi uzithokozise ngaye every day, like amaHubo 1 esho ukuthi ungami endleleni, ungahambi ngeziluleko zakababe, ungemi endleleni ezoni nasekudleni abakolodayo, kodwa babusisiwe ukuthokoza kwabo kusemthethweni kaJehova, bazindla ngawo ubusuku nemini, ebese beqaphela ukwenza njengokusho kwawo. Siyazi sonke ukuthi umama oshadile akahlala noma ubani, akahambi izindlela ezibhedayo, kodwa uyaqoqeka. Semeza bakaKristu kumele baqaphele konke abakukhulumayo, baqaphele bangahambi nabantu abarongi, baqaphele abakulalelayo. Qaphela if everything uyilalela ngendlebe zakho, be careful ukuthi yenzani ngaphakathi kuwena. Whether lo mculo obhedayo, whether it's whatever, amanga, inkohliso, inhlebo, qaphela okubukayo kumabonakude uthi ngeke ngathi sengibuka imikhuba manje, ngathi sengibuka umbhedo, into engengisize ngalutho. Cishe leyo TV ingayingcolisi ingqondo yakho lento oyilalelayo nento oyibukayo, ingangcolisi futhi unembeza wakho. Uqaphele okuthintayo ngezandla zakho, ungabe mhlawumbe uthinta nje ingulube, izinto ezingcolisa, ingcolisa ingulube, ngcolisa spiritually. Qaphele nezindlela oyithathayo ukuze uzohlezi usebukhoneni bukaNkulunkulu okungumoya
ongcwele ohlala nathi njengamanje. So bantu bakaNkulunkulu, sisemhlabeni spiritual, sisemhlabeni obuswa imimoya, sisemhlabeni ogcwele inkohliso, sisemhlabeni ogcwele amanga. It's all about advertisement. Yonke le moya iyakhangisa ngayo, yonke le moya ifuna amagumbi, ifuna ukuzizuzela nje kuwena. Njengoba kade uNkulunkulu esenzele isibonelo ukuthi ifana nalabakhangisi, into abayifunayo ukuthi uthenge iproduct yabo, ayingoba benendaba nabo, ayingoba benendaba nawe. So le mimoya into eyifunayo ukuthi ihlale kuwena, izuze ngawe, because mase uhlele kuwena umoya wontshontsha, wona uyakhula ngale nkathi untshontsha, usebenzisa umzimba wakho. So it's like liya example uNkulunkulu kade sinika yona, ukuthi lelo soko uzoyitshela ukuthi liyakuthanda kanti lona lifuna ukuthi libe lilalela nawe ngoba vele lashonelwa unkosikazi nani. Ayingoba linendaba nawe, ayingoba liyimisela ukuthi likushade. But uKristu lo sithandile uyasiyaleza ngemiyalelo yakhe ukuthi njengoba senginithengile ngegazi lami, nganithenga kuyona yonke into, ishiyeni yonke lento ukuze ngelinye ilanga manginifice nginganifici nibhizi ntshontshe, nginganifici nibhizi nithakatha, because uKristu uyakufica ubhizi nazo zonke lezi zinto, uzokushiya, uzosala. But azi ukuthi ukwazana naye njengoba ebhizi prepare umshado ekhaya ezulwini, uprepare ukuthi akufice usuwumakoti olungile ogqoka ingubo emhlophe. Ingubo emhlophe iyini? Izenzo zokulunga, zobungcwele. Iziphi lezo zenzo? Ezokwesaba uJehova, ezokumkhonza, ezokumthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho wonke, ngemphefumulo wakho wonke. Ngeke ngithi mina nangesikhathi sakho sonke. Izenzo zokumesaba uJehova, zokugcina yonke imiyalelo yakhe, izenzo ezinhle, zokwabela abampofu, zokusiza, zokuba nenhliziyo enhle. Ufuna lezo zenzo uJehova, ufuna lezo zenzo uKristu. Because unkosikazi ekhaya, izenzo zakho ukuthi anakekele umndeni wakhe, right? Ukuthi apheke, akline, hlezi njalo. So nawe emzimbeni wakho lo Kristu azowulanda, kumele uhlezi uhlambulula ngasonke isikhathi, ugeze kabili. Kumele uhlezi uhlambulula isono ngaphakathi, mawuqambile amanga wahleba, uzivume isono sakho ukuze uhlambululeke ube clean. Mangabe khona okubi okwenzile, usheshe ukuvume khona uzoba cleansed, khona uzoba clean, khona ungeke usaphinde uyenze lento. Khona uKristu umefika akufica ulungile, akufica unezenzo ezinhle. Yes, sihamba emhlabeni siyona siyashelelana nani, but njengonkosikazi mehambe endleleni wathi uyama loya bhuti loya kanti ubeyitshela ukuthi uzoyixoxisa kanti usiyamshela, kanti kuvele kuqhamuka umyeni wakhe. Usezomtshela athi baba ngiyaxolisa, yazi ngokuthi ngimlalele lo muntu lo. Bengitshela ukuthi bezoyixoxela nami kanti nango sengishela. Ngibe ngimvezele iringi. So ukushada nawe ngoNkulunkulu noKristu akusho ukuthi imoya ngesakushela ezokushela kunjalo, ayinendaba nalokho. Isawufuna lo mzimba wakho. Usamuhle phela ngaphambi kobuso bayo. But hayi ngoba nakho inendaba nawe. Into ekumele uyenze wena ukuthi okay, ishi ngenza iphutha, ngaphinde ngawulalela futhi lo moya wokuhleba, ngaphinde ngawulalela futhi ngawuthobela. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa uNkulunkulu odalela izulu nomhlaba. So it's all about understanding ukuthi sisemhlabeni spiritual kakhulu bantu bakaNkulunkulu. Sisemhlabeni obuswa imoya kakhulu bantu bakaNkulunkulu. Sisemhlabeni obhubhayo kakhulu bantu bakaNkulunkulu. Sorry, kodwa senze isiqinisekiso sokuthi uKristu usifica siready, simlungele, simlindele. Ngoba wasifica sibhizi nayo yonke le moya. Ubhizi usede wena une-depression ebethe ungakhathazeki. Ubhizi une-stress wena umosha impilo yakho, umosha isikhathi sakho. Uzofica ukufa. Abese ungaphinde ubonane naye. Uzothi yabuya lapha emhlabeni athi angikwazi. Because ukwazana nawe naye ukuthi umlalele wenze intando yakhe. Mungayenzi kodwa ngeke azakwazi. Because ingane yaziyo, emqondayo umzalwa emaziyo, ingane emlalelayo eyenzayo intando yomzali. Methi gijima uyopheka, ishone khona. Enza ukuthi ishone khona. Leyo ngane leyo ihlezi isenhlizweni kamnandi kamzali wayo. Ihlezi iseduzane naye futhi ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, asazini ukuthi lo mhlaba spiritual kakhulu, lo mhlaba ugcwele imimoya kakhulu. Kodwa it's up to you to say no, because uJesu uthi singanqoba konke ngoyebo noyebo noqhabo kodwa kulala kuwena. Because zonke izinto zikhona. Abadayisi bagcwele emadolobheni, but awuhlezi uthenga yonke into, angithi awuhlezi uthenga yonke indawo futhi,
but uba nokuzikhethela ukuthi mina ngithenge eShoprite kuphela, mina ngithenge eCheckers kuphela. So wasimisela ukuthi sithenge iqiniso likaJesu kuphela thina, ngoba umdali wethu nomhlaba uthanda lokho. Sithengisise futhi isikhathi ngoba izinsuku zimbi. Senze ukuthandeka eNkosini, sihle sizibuyisa kuyena, sihle senze intando yakhe, sizingcwelise ngoba yena ungcwele. Siqaphele kumbuso wezulu usondele, uJesu uyabuya ngamafu uzolanda ibandla lakhe, uzolanda abangcwele. Mangabikho osalayo, ingalutho emoya igcwele miningi, but iya-advertise nje kuphela. Kukuwena ukuthi ukhethe okuthandayo, kuwenza ukuthi ukhethe ukusiza wena. Nkosi ibe nani, nibusise kakhulu. uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nidlulise nemiyalezo kwabanye, ningakhohlwa ukuthi izinkundla zokuxhumana khona uTikTok, Facebook and Instagram. Ulihle Ithemba Mzobelo. Nkosi nibusise ibe nani njalo. Amen.